Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami nguMkhulukazi Mulo. Mawumusho i-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi uthole amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, namhlanje bengingathi kuningi ngizokhuluma ngemkhokha. U-part 2 lo wemkhokha. Manje khona engiphatha kabi. Yini enza umuntu ajahe ukulungisa ezinye izinto imkhokha engayivalile? Ukhumbule namathongo awu-4 akwangamele. Ikababa wakho, ikama wakho, komalumama wakho, nomalume baba wakho. Imindeni lehlukile. Ungitshela ngempela kule mindeni ayikho imkhokha emibi njengokubulalana, ukushonelwa ingane, ukufuhlupheka, ukubulawa isipho sabantu abadala ngoba khona isipho esikubulalayo ngokuthi awukwazi ukusibhoboza. Ukugingana nemoto, ukuphehlelana amanzi amnyama. Kule mindeni ewu-4 esegazini lakho, kwenziwa yini ukuthi nesilungise izinto ezisibamba manje kodwa singawubheki umkhokha nokubaleka kwawo? Makhosi amakhulu, kubalulekile ukuvala umkhokha. Ngihlale ngisho lento ukuthi ngeke ukwazi ukwakha umuzi ungayiguqulanga i-foundation. Kufanele ususe udoti ukuthi ukwazi ukuthi kulunge izinto. Abanye benu niwadlile amagobongo, indiki, iy'ndawo, inono, elabalozi, elesithunya, naye emfuleni, naye entabeni, naye emgedeni, naye olwandle. Still ndazilungi. Ingoba yindaba khona iy'mpande ezigeza ngqo imkhokha, ezigeza amanzi amnyama, ezigeza izinto ezingekho zinhle ekhaya, ezidonsa bonke laba bantu abafa begwazana, abafa bengazwani, bebanga omakoti nobhuti abangena emizini yobhuti babo bakhe iy'mfini. Kubalulekile ukugeza imkhokha. Unemkhokha emibi ekulandelayo, usukwenze konke kodwa akulungi. Makhosi amakhulu, kuye kube khona abantu ekhaya abagqiba ingidi ethi uqibela ubhuti wakhe. Kuvaleke ukuthi ngci kuleso sizukulwane, ilunga impilo usakhula. Uthi ufike isigaba lapho oba indoda khona, kuvaleke yonke into. Omunye aziphathe kahle, athi seshadile kube la ephumela ngaphandle uyaganga khona. Kube nomkhokha omakoti baphumela izisu. Kube nomkhokha omakoti baphumela ngaphandle. Kuba nemkhokha yokubangwa omakoti ebaleni. Uthole ukuthi umuntu unomakoti lo munye akanawo, ubhuti wasefuna umbayela umakoti wakhe. Ngaphambi kokuthi usinde isithunywa, bheka umsamo wakho. Isithunywa umoya oyingcwele ongagxili kakhulu ey'ntweni zalokho. Umuntu oyekhuleka uhamba izinto zakhe ziqondile isikhathi esiningi. Makhosi amakhulu, angingabi muntu ufuna ukugeza imkhokha, unemimoya ekuhlaselayo, uwadlile amagobongo, izinto azilungi, uye ephehlweni kodwa uney'nhlungu, uney'nyawo ey'vuvukele, unenkinga. Imimoya yasekhaya, imkhokha. 081 30 41 98.